Sanibona ingane zakwethu niyaphila. Ngiphilile mina ingane zakwethu yabona. Asiqhubeke nale ndaba le. Le video le isigaba sesithathu sokuthi mangathiwa nguhulumeni noma yimophethe la eSouth Africa iziphi inguquko engazenza ukuze siphile kamnandi yabona. Okay, number 1 ngingathi number 1 iyaqhubeka ke indaba. Mangathiwa ke imophethe futhi ngabhena utshwala. Alcohol ngayibhena eSouth Africa. Ngiyazi ke ngane ukuthi utshwala ibona ubucontributor ku-government revenue eningi. Uhulumeni uyayenza imali through utshwala yabona yabona ivet yakhe yabona uqoqa imali eningi utshwala yabona. Bamba ingane yakwethu. Ngoba abanye bengakhala bethi ima ngiphethwe istress ngizosikhipha ngani istress mase kubhenwe utshwala eSouth Africa. Cha, lapha ngenza sure ukuthi ngiyenza indawo eziningi zikanoqeda isizungu. Yabona? Ngikhuluma ama resort lana ama recreational lokhuzana nje places la okuchitha khona isizungu, ukudlalwa kwebhola mhlawumbe ukubhukuda. Yonke le ndawo lezi uchithwa ngasi isizungu yabona imidlalo ngikhuluma ngoboxing nayo yonke lento le ngiyenza indawo eziningi la uzochitha khona isizungu ukuze abantu bengaspendi utshwala isikhathi esiningi otshwaleni yabona. Bese ukuthi instead imali engafanele siyenze ukucover le imali eyenziwe utshwala ngafanele ziningi into engicabangayo kodwa kwamanje ngoba le video ngifuna ukuthi ibe yinde. Ngafanele siyazi ukuthi uYouTube uyabhadala no Facebook uyabona uTikTok okay ngiyezwa kuthiwa okay ngizwa ngendaba ngabe nayisho kahle. Into engafanele siyenze ngafanele wonke umuntu eSouth Africa abe ne channel abe ne subscriber nesodwa senze nje ama video njengoba ngikhuluma nje senze ama video bese siyabukana ukuze uYouTube abhadale lawo bantu labo bese leyo mali masiyispenda uhulumeni yakhona futhi ephinde enze imali ngathi anganoma ngiyayenza imiqondo lapho. Wonke umuntu abe ne YouTube channel nane Facebook account enze nje ama video noma kuthiwa kanjani simlandele wonke umuntu ophila emhlabeni ebe ne account yabona bonke ukuze sokhona senze imali ukuze uhulumeni aphinde futhi athole imali back yabona kodwa utshwala ngafanele sibhene utshwala. I-revenue uhulumeni ayenza utshwaleni singafanele siyi-replace ngokuthi njengoba ngisasho ukuthi umuntu ebe ne-channel abe ne-channel sisaqapha nesodwa sibukane sodwa. Ngiyenza sure ukuthi indawo zinama Wi-Fi amahhala ngenza sure ukuthi indawo inama Wi-Fi amahhala ukuze abantu everywhere you go you connect ubuka ama video ala kuphela eSouth Africa ukuze wonke umuntu abe nemali. Ku-channel yami niya subscribe niyangibuka ngiyenza imali ku-YouTube naloya senze siyabukana sonke yabona. Ngalo ndlela iyona mali engafanele siyenze siphinde futhi sispende within eSouth Africa ukuze uhulumeni futhi abe nemali. Yona ndlela singa-raise ngayo imali ukuze sikhave lento leyo ukuthi uhulumeni revenue ayitholayo ngotshwala siyayikhansela siyabhena utshwala ukuze singabe lapho singehlisa ngisho ingozi emgwaqeni masilokhuza nobugebengu nokuba reckless nje obukhona obenziwa utshwala abantu masebe under influence of utshwala. Anganoma ngayenza isigaba mathiwa nguhulumeni into engayenza le yabona indaba kaniqeda isizungu free Wi-Fi umhlaba eSouth Africa kube indawo nje ibla kwama Wi-Fi amahhala ukuze yabona sigenerate ilokhuzana yabona nalokuthi abantu beke ingqondo zabo ukuthi bebe ne stress ukuthi bayophuza utshwala kunalokho beyikhofozela amafoni yonke indawo la behamba khona. Abantu manje awenza nomqondo ngisazoqhubeka isigaba sesithathu leso ngishilo ivideo eqala ukuthi ngizokwenza mathiwa nguhulumeni sesibili sengiyenzile eyesithathu le ngisazoqhubeka futhi izinto engazenza mangathiwa mina benguhulumeni ekade ngenza ukuthi sibe nokuthula nozinzo eSouth Africa. Nibe right nibe nosuku oluhle ngiyabonga.